Izolo ubuholi beSADC bunqume ukuhoxisa amasosha ajutshwe iNingizimu Afrika awaseTanzania naseMalawi ayijutshelwe ukuyogcina ukuthula eCongo. Lolu hlelo lwavunywa ngonyaka u-2023 kepha ukuphikisana nokujutshwa kwamasosha umphakathi kwaqina kakhulu emva kokuthi kwabulawa amasosha ayishumi aseNingizimu Afrika namathathu aseMalawi ebulawa izihonga ze-M23 ngoMasingana. Iphini likaNgqongqoshe wezokuvikela uJenene Bantu Holomisa lithi iNingizimu Afrika izoqaphela kakhulu ngokuzayo ngokuba ingxenye yethimba lokuletha ukuthula. If the UN feels that in future we must participate, then the South African government must make sure that the orders are clear. What role are we going to play? What kind of equipment must we have? We're not going to take a risk again. Umeluleki we-International Crisis Group ku-African Union uthi amasosha eSADC ayingahlomile ngokwanele. Manje iSADC kumele ihlele kabusha mayelana neqhaza layo lokuletha ukuthula eDRC. It is embarrassing because of its weak military capacity, which in the end, it wasn't able to fight off this enemy. And as I say, the fast changing situation on the ground. SADC will now have to have a rethink. Ikomidi lezokuvikela ePhalamende lisemukele isinqumo sokuhoxiswa kwamasosha lathi lesinqumo akumele sithathwe njengokulaxazwa kweDRC kodwa njengesinyathelo sesisombululo okuhloswe ngaso ukugcina ukuthula esifundeni.